Wela sibingelele eNingizimu Afrika umhla ka27 kuApril unyaka u2026 sibingelela nje sila endaweni yase Greytown ngaphansi komasipala umvoti sisembulwane kahle kahle kuward 1 ngaphansi komasipala umvoti bathi ke idistrict umzinyathi district sinibingelela ke indaba ezingekho mnandi njengoba nibona nje la kunensizwa eyaphoseka kulomgodi lo mgodi kusuka phezulu kuya phansi uthi awushube into engalinganiselwa plus or minus 800 meters uzobona ke eNingizimu Afrika ukuthi into engacishe ibe ikilometer lelo kusuka phezulu kuya phansi ubhuti lo olusiyinkomo uye waphoseka la osekuthanda kuba nezingqinamba nokuthanda ukuba buhlunganyana ukuthi insizwa le ambulance seyibiziwe kodwa ayikwazi ngenxa yesimo somgaqo umgaqo lapha awukho mangabe usuka nje stopini okuthiwa kusestopini kaMajuza ngithi uma usuka estopini kaMajuza umgaqo mubi iambulance ikhona ngaphandle ayikwazi ukusondela uma ngake ngibekisela ke ukusuka la uye estopini kaMajuza ibanga elingaba plus or minus 14 kilometers ambulance lapha emkhona estopini kaMajuza bathi ke ngeke bekwazi ukungena and ubhuti la useyinhlungwini and kunzima nokuthi umphakathi mhlawumbe ungamlekelela ngoba le ndawo yimbi nathi singene kanzima eNingizimu Afrika kodwa ke angifuni ukugeqa amagula ngicela usondele ngapha khona owazi kangcono bhuti asikubingelele bese sicela nje usho igama nesibongo hayi sibonga lo kaNgobese mhlambe ngaphambi kuba siqhubeke sicela ukubuza ukuthi ngabe ubani ubhuti lo igama lakhe nesibongo sakhe ubayo wamhlongo umazi kanjani ubayo lo umfowethu lo esiphila naye yabo sibuye sibambe ematohweni la silusa inkomo okay nilusa inkomo kwenzakaleni pho nje oba simbonile emgodini kwenzakaleni engathi ekubonakalile kuncane ngoba ngibone ngathi sephoseke wini behobhe enye inkomo la obejaha inkomo kusho ukuthi ke wagegwa yelo lolucingo ngazi kanjani la phezulu ngoba nani nanocingo olingene naye lapha yes shuthi lona limukele la wakho nokuwa ke la kanti usizo indawo yimbi yes ibuye ibe manzi kwehlekena kanzima khamba nanomfula nje usomile nje la khona impela alright mhlambe ke ngifuna ukubheka asibuyele kulolu double ambulance uthe ambulance seniyibizile kodwa yizi kuphi ambulance njengoba sikhuluma isestop naMajuza awuthatha ubeke esithombeni umuntu ongazi umgaqo osuke esitobheni sikaMajuza sinjani isimo salo yamgaqo asikho right ngoba hayi sinemgodi umgaqo nje kahle kahle hayi ungasekho right udinga umgaqo wenziwa abantu okuzenzela kwabantu mhlambe ke ngoba kuyavela ukuthi baningi abantu beba nenkinga efanayo ukuthutha ama-ambulance awangeni mhlambe kabasemagunyeni ikakhulu ikhansela ngoba yilo elihlala nalo emphakathini yilo futhi elirepresenta uhulumeni lithini ikhansela ngalokho hayi ngike ngazi ke ngalapho ngoba angazi kuhamba kanjani mhlawumbe ubika udaba lalo yamgaqo ngoba kwagcina kuthiwa uzoza ugandaganda awukazi uzugandaganda kodwa ke njoba kuvela ukuthi baningi abantu bahluphekayo lithini ikhansela ngoba baningi abantu kuvela ukuthi bayihluphekela kakhulu iambulance ingakhona ukungena ikhansela njengomuntu ophila nalo emphakathi lithina lenzi lutho ngalokho hayi ngabe nginamasipho ngalapho Ningizimu Afrika kusembulwana kuward 1 ngaphansi komasipala umvoti njengoba nibona isimo salendoda asikho right kakhulu iambulance ayikwazi ukungena okubhlungu kakhulu sebefikile abantu iambulance sicabanga ukuthi ibona abantu engabafuna bayamsiza futhi ke bawubuso bahulumeni ngoba babuya ngaphansi komnyango waka health kodwa ke mase befikile futhi nabo sebekhomba ukuthi bayahluleka ukumsiza kubuke ngazi ukuthi uhulumeni uyasifeyila ngoba njengoba belapha nje ba representa umnyango waka Department of Health kunjalo nje ba representa uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal kubhlungu kakhulu ke uma bengakwazi abantu bakithi ukusizakala kodwa ke insizwa yakithi ngifuna sibuye sibe kulela bhodlela ngoba ngibona ibhodlela lisime sikanjani leli bhodlela hayi ibhodlela ngingathi nje mixini sesivuka sekuyokhipha inkomo kanje manje nibeluse zami ke kushuthi lapho ufika umlungu wakhe kushuthi kukhona okuncane akabe nakho uke wathi ukushaya naye mbijana hayi khomba ukuthi ukukhona impela ngoba ufike vele esemanzi kukhona lokho akuphethe ngesandla kusho ukuthi ukuphoseka nakho lokhu nenkomo leyo yize ebegijimisa inkomo kodwa nakho ukuthi uphuzo olinamandla beselishayela kunomthelela hayi ukhona angazi noma usazokwazi ukukhuluma insizwa yakithi kunjani yaphila kwenzakaleni besikhuphe inkomo la ngaphoseka manje inhlungu kunjani lana ithambo liphukile straight ayithambo liphukile straight usuhlala isikhathi esingakanani lana
Ayi aphelile ama-hour 7 manje ngihleli la. Njengamanje eNingizimu Afrika u3 o'clock. Kusho ukuthi sekungabala ke lapho ngasekhaya ukuthi impela ndoda iphoseke ngasikhathi sini. Mhlambe ke kodwa ke ngifuna ukubheka ukuthi yena ke umuntu lomlusela inkomo ikupha kwenzile noma ubani obiza iambulance. Eyi angazi kumfowethu lona. Owawazi. Yeah. Kulungile mfowethu asikukhulule ngoba siyabona isimo sakhe asikho right. Okunye nokunye sizozama ukuthi sikulungise nabanye. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho yezwa.